Kanti ukuphi lapho nendleleni? Hayi. Futhi yamoya kwenzakalani phela. Hayi. I'm good terms. Abro njalo kuzamfunda ngiyaphila kade sinyaka kanti kuphakathi la ekhaya sawubona sesinjani. Sanibona njani? Ngiyaveza. Yebo. Sanibona. Yebo. Saphila njani no? Saphila nathi. Hayi sikhona ngendlela right. Siyabonga. Ebusuku kangaka kulalwa ngani mama? Ubuthonga bukho. Ubuthonga bukho. Oh. Umuntu walele ngalesikhathi umuntu othakathayo. Ngeke ngazi ke nami umuntu othakatha. Wenzani yanto ngene mama? Zivale la. Yivale. Lo video kuyaphi? Uyangithanda kodwa udlala ngami. Sabona lo. Unjani? Ngabona. Akukhuluma. Hayi siyaphila sisi. Ngolele ngani ngalesikhathi? Ngizothakatha. Ngizogibela impela kagogo. Gogo unemfene. Ngiyabona. Bazokusiza nabaseduze kwakho. Ukuthini? Uthi thakatha. Hayi lutho. Ngiyabagibela. Oh, balinde wena. Imfene zami. Ngoba athi isoleke phambili ikhwele emuva nje ivuvu. Ngiyakuzwa. Yeah, hluphe sisi. Nangumfowethu ubhinca la ucela ukukushela. Unjani shenge? Banjani kazi lawo? No, ngiyavuma mfoko amafanda. Anilali nihlalela ukushela ko live. Hayi no, ngihlezi ngikubona emavidweni, namhle ngajabula ngikhuluma nawe live. Hayi wakwethu wena la Ngisho mfowethu, hayi. Usube nanenhlanhla kufakela nanentombi yabona. Ngiyambona ululu phela mfowethu. Akhulume naye kunzami. Unjani wena Lulu? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Wangale South Africa ngawo. Angizwa? Wangale phesheya ngizwa ngale voice yakho. Hawu. Cha. Ayikhuluma mnandi. Uthi wayengikhuluma kamnandi? Uthi maye ukhuluma mnandi. Ngiyabonga. Ngiyabonga nawe. Sivakashela nini ngalapha eSwatini? Hawu. Angazi. But uyafisa kuvakasha? Ya ngiyafisa kodwa nje angazi. Ngifone leyo sakhona ukukhuluma like into khona ukudirect na utangapha eSwatini. Ayikho inkinga. Hayi muhle shempa. Ngiyabonga. Usaqomile mfowethu. Angiqomanga lutho Nkosi yami. Ngoba wenze njani? Hawu. Kodwa wenza kahle na mama ungaqomi ebusuku ngaze uqome izipoko. Yeah, sina qome mina. Mhlawumbe Hayibo. Ngathi othi sikufakela umunye. Ngifuna uqome. Yazi wena. Antona awuyifuni nenkomo. Faka ngiba. Azivele mabhani. Zivele. Yeah. Ngiyayifuna. Yeah, mfowethu uma uthola inkomo ukutholela isoko. Ngicela ndayi ku live lapho nihambe nofollow ngafollowanga ngendlela right. Nakhona hayi ukuthi kanjani ngendlela right. Short left.
Sokubhonqile mafendane. Angazi nje ngangena ngangena. Ngeke sokubhonqile. Angekho bafethu uhalela ungithengela i-KFC mhlawumbe. Angazi nangiyena. Woza ngapha. Ukuphi? Woza ngapha eKimberley for the KFC. Izongishaya intombi yami iyalumana futhi. Kuzimana la. Sizo-understanda. Ngeke le yami. IwumZulu uyazi nami amantombazane.